kwafika ongqesta. Alalela ngiyena ungqesta. Ukuthi nje ngihlakaniphile izinto ngiyashesha ukuyibamba. Okay. Clever. Ake sizweke. Yini mhlawumbe into yaziyo nje. Yini endala inkukhu neqanda? No, inkukhu neqanda. Obvious iqanda. Clever ndini. Iqanda liphuma enkukhwini. Okay, inkukhu ke. Sipanqandini. Iphuma eqandini. Okay. Okay, nje impendula ngiyazi yabona. Kodwa mina shosho impendulo mangayazi. Wena there's no way ukuthi ungayithola impendulo. Mangazi why mina. Akulutho ngoba ngihlala ngizenza uClever. Wena ohlala uzenza uClever. Uyazibona kusilima kanjani? We Clever ndini ke. Ubuwazi ukuthi njengoba umlana nje unesikole sami esinzima kanjani? Ngikweleta niki inkukhu noma iqanda. Ngikweleta Kokubili. Bonke ngicela ukukhuluma ngikuze ufuna ukuthini. Njobe imphambo zakho zizonke la siphelele. Uyazi ukuthi kunobamba uliphuma la kumina lapho kuwena. Yasibonga ukhuluma into engayizwa ngikuze ufuna ukuthini msisi wakhona? Ufuna ukuthini kumina? Kade kubona ethu isilimo. Ukungazi ukuthi umuntu wesifazane wakhiwa ngobamba lomuntu wesilisa elathatha umuntu wesilisa esacambalele. Bonga lalela lapho kusuke khulunywa uAdam noEva. Hayi mina nawe. Sho hayi mina nawe. Nginesho yaloko. La endlini mina uAdam wena uEva. Kamanye amazibona ukuthi ubambo lwakho lula kumina. Yabona bonke kuba ubambo lakho lula kumina. Ngaba kukho smooth kanje. Yabona ngabe liqhoshile lona. Wana uvela uyiqhoshele ngokwakho. Alukho la. Nginesho yaloko. Ngoba ke ngiyalibona ke ngicela ungisize ngobambo lami ngihlukane nawe ngeke ngiphinde ngihlangane nawe nje. Unginike ubambo lami ngiyahamba ngibuyele empangeni ngiyishaya yonke indaba yakho. Bonke mangabe ngikunikeza. Angisiyazi ngizoshona. Bengazi ukuthi konke ekwazi ukubulala. Bonke ngikwazi ukunikeza lo lubambo. Please nginike ubambo lami ngihambe. Bonke ngikwazi ukuthi ngincede ngobambo lwami. Wewini. Uyabona masuthi ngiyakulandela nje ngifuna ubambo lami wani ukuhamba nawe. Wini nginike ubambo lami. yakho kodwa angeke ipasi yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke na uyazi wala noma beyihluko angeke ulahle igazi lakho obohlalo khala njalo uyahlanyisa uyakhulisa isikhathi sami Themba ngikwazi nokulala uhonqa cha uvukulale kahle Themba uvukulale kahle uyahonqa ngeke ngikwazi ukulala mina Themba ngoza eminyango hamba uyovulela Themba nangiyazi into enje ngala lapho uthulele Yeza Sawona nje sisi ngithengisa izinto zokuklina la endlini sisi ziklina ufurniture usofa yonke lento sisi yabona thina sithengisa yonke into la sisi yonke into efuna ngina yonke into la endlini ukuthi istove ucarpet utapet yonke into khona kuthi uyathengisa fanele ufike ngalesikhathi ekseni kanje hayi thina yabona sithengisa sivuka ekseni ngoba basho kahle bathi the fastest worm catches the fastest The Elizabeth catches the fastest way. Thina lapho kodwa ngisho ngayisha bengisasho sisi yabona la ngiphethe yonke into ongayifuna sisi ngiphethe kwa yabo lo sofa wakho finish shiner yabo lo sofa ngoba usunamabala nje bheka nje uthi abe kahle bese ke ngiphethe neyoklina amabonda yabo le ubonda lakho ingane ziyadlala ziyathinta ziyangcolisa la into elula uthatha le angitshela usuka le goal uzothengisa la uzokuthola thina sikwazi ukubuya eThekwini cha ukuthi lezi engisiphethe la sisi angeke usithole ungayaphi yephi yimi kuphela engisiphethe bazibiza nama import
ziphuma le China lezi kodwa kusiya amafoni khona and futhi sisi benisa awu awubhekele kuphela nawo amaphela sisi yabona lona yabulala amaphela awana ngqondo sisi uthi sufuna ukuthenga ufuna ukuthama Ngiyaxolisa nginayo imali. Nakho cool sis uthe kimi ufuna ukubona ukuthi lokhu ngibhekile ngizenza islima Ngithe anginamali. hayi noma unangeke kusho ukuthi ungoqo nje wena cathi angiboni kodwa kusala ngeke uzithole ukutshela iziki kimi kuphela hayi Baba. Buy. Yini? Ekseni kangaka ngeholide. Yini ndaba uvukele? Gogo kunomuntu bedayisa la azungqoze ngaze ngavuka. Hawu, yazi bengisamangela. Kodwa ngathi ngimzwile umuntu obengqonqoza. Awu. Hayibo. Yini ubedayisana? Gogo lo muntu ebephethe amanye amakhemikhali. Ufike uthi sisi ngiyadayisa ibhodlela elikhulu 28 rand carpet clean ngingasacikekile gogo. Yabona babe kuyimini bezothi nje inhlala mfaka unyaka. Ngeke nje ngizokuphela nesiphinkwane esifana ngaleso. Hayi suka. Yazi ukuthi bane siqephe kabula abantu abadayisayo. Ungabezwe kuthiwa imali sithathaphi. Ngiyakubona kwemali gogo bacela thina sikwazi ngiyethe kwini soyithengela izinto. Ho. Hayi cha banesicefe phela. Hayi banesicefe. Gogo ngisathi kulula futhi. Yazi ukuthini lala nje amahora bemabili ngoba veli uyikhathalele veli ufuna ukulala. Angikwazi nokulala uThemba ngabe uyahonqo angikwazi nje ukulala. Oh kazubanike lo ay yabona ke mina bazoyidela ingane. Yini hey asinamali la wena thina bandoko angithi bona uyabona ke lo namhlanje angeke ukholwe dayisani ngengane dayisa ngengane ayinhle go gogo udayisa ngengane yikho nje bona ngambhakaza ngesicaba ngathi edolobheni gogo khona kuthiwa abazali basaziphatha ingane umuntu angasadayisa ngengane pho angithi le mfashini yeni senenze nomi kanjani angithi uyibona nje indaba ekhulunywa into ezenziwa einganeni ngibona akayisingane entandaneni kanti bayezwa yibo hayi awushona wena khona ngeke ngisalunga lo umvulele wena hayi oh ngena yi bantu wena Awubantu. Isikhule kanje ingane yakho? Yebo ikhulile yona. Gogo, uphosha lo engangisebenza naye, khathi ngisebenza eGoli lo wayehlala eSentini. Usehlala la eMhlanga Rocks manje. Ilo engangikhuluma ngaye. Uphosha ugogo wami lo wangikhulisayo. Kusezana. Ngiyajabula ngiyajabula mukwazi umngani kakwabe. Lelela, angithi lo beninaye. Angithi bayakutshela ngakho wakhuliswa yimina ke. Azabe ngaka njena yonke into wengase ngakutshela ngami. Awu ke wakhuluma kanti uwe lo muntu usiyobatshela naseGoli ukuthi ungazi face of front. Samuntu awusho nje kodwa ulelela ungakanani senginesikhathi singanani umuntu uzi. Awuna 3 months. Yazi ukuthi ubuke mdala kabi. Awukhulile yazi. Uye lapha kufonela. Lokho ngelalelaki. Sizohambana sonke iseka phosha uphosha kade ngifonile izolo ukutshela ngayo ukuthi ungifonele izolo wathi sophositiye kwakhe. Sizoye emhlanga nje khona manje sizogezana sonke nje bese siyahambana. Hayi kodwa mina ngeke ngihambe ngizosela nomntwana. Hayi kokho khulileka. Hamba nengane. Ayihluki. Hayi khulilekani uThemba uzosala nayo ingane. Manisho njalo Themba. Mkhwena wami Themba. Ave thembekile. Ayikho yena uqinisile ngiyamazi nami uThemba mkhwenyana. Have right. Kodwa ngiyesishiye yathi ingane. Oh Hayi Themba yakuthembekile wena. Uqinisekile? Bakwethu ethi ngiyogeza ngishintsheni baba. Uzohambana. Ha umuntu wabani? Themba, umngane wami uphosha lo ngikutshele ngayo wasemhlanga ufikile yezo. Ngizohamba naye sophuzitiye kwakhe. Ufike nomntwana, simshiye ngale kwi-lounge. Cela usigadele yena ozobaba.
I love you when you call me umntwana. Themba, Yes, I am umntwana. ngishiye ingane elounge. Ngicela ungibhekele yona. Understand? Take care of that baby, ne? Papa, yes? I'll always take care of you, my baby. Oh, sengiqedile ke madamazane sesingahamba ke. uThemba sengimtshelile futhi ngizangamshela nenote. Ubaby lo uzosala la. uThemba ukuthi mayivuka amthole. Hayi mntwana. Bye bye. Bye bye. Yaba lengane. Themba. Bafo ingane. Angiyongane mina. Hey, kunengane ngaleni. Kunengane engayazi ngale elangu. Suka, kunengane ngale la. Nansi bafo. Hey. Bafo. Huh? Bafo lengane. Lengane ikhangaphi lengane bafo? Bafo, ngikuvusele kona lo ngoba angiyazi nami. Bafo fice bala endlini. Bafo, umuntu engimficile la endlini nansi ingane. Ekaba bafo lengane. Bafo ekabale ingane. Funa nami ngibuze kanjani? Okay, uphi ubuyi noma ugogo noma Mfonele bafo, mfonele ucheckele. Ish. Voicemail. Voicemail. Yeah. Uyithengelani ifoni kanti uzophinda ayifake ku voicemail? Kubalulekile nayo into eyinkinga ekabale ingane. Hey bafo awubambela ngibiza ubhongo Mhlawumbe ingane engayazi. Ibamba. Buka ke manje asafuna ukusuka kumina ke manje. Wena bafutha awubiza ubhongo bafo mhlawumbe uzoyazi. Bongo. Bongo. Awuse ngapha. Hey madoda. Bongo. Nanku umhlola la. Nayingane. Bongo ubani uba ukukhona into kwambona ephuma la endlini. Hayi command. Okay, engena ke. Hayi ngibonanga umuntu. Ugogo. Angimazi. Uphi ubuyi? Angimazi ubuyi mathi nabuza ngikhithe kumina. Sifuna unayo ingane, inkinga ayithi ingane. Wazi ngane Bongo. Awu lutho uyifike kanjani ngane? Angithi bonke inkinga yethi leyo wasiqala wabuza kuthina sibuza ukuthi le ngingane uzobuza ukuthi ifika sibuza leyo nto. Oh akusona nje singane madoda inambe neyiphika onina sebelethe nayo. Asathini manje. Ziphika ubapho. Ubamba ngane Bongo, ayibamba. Hello. Ngathi le ngane iyakwazi. Yazi bafethu sisenkingeni la ngempela. Imanzi futhi le ngane, ingane Yazi kushintsha ingane ke mina. Anishintsheni madoda mina ngikwazi ukushintsha ingane. Khona ngathi mhlawumbe uma wayo yabo ngalo nginazo. Ngizosengathi ngingene. Besishinga nje. Ubaba abathathu. Yanele ngaka. Lokho lalela ingane besishinga. Ingane besishinga.
yazi ke senkinga manje wena ngithike ngathi ingane mangabe futhi uyuthulisa Isithulile madoda mina no inkinga ithulile lo mama uyambona manje uthini manje Nomncane very strong enganeni encane kangaka. manje njengoba lo mama ephume wahamba nimzwile uthini ukuthi sibathathe enganeni eyodwa cha lo mama unenye ucanga uthini ingane besikade sinza Wena kabe mazi uzama uthi lo mama mhlawumbe angizami bafuna uzwile uthini ukuthi sibathathe enganeni eyodwa cha mbonile uphuma hamba bafu yazi khona into la bafu. Kune call engiyitholile. bafuna usukhuluma indaba zekhuluma usuqala usufuna ukuphuma No bafu hayi ngoba ngifuna ukuphuma ngami. Ukuthi manje ngifuna ukuphuthuma eNewcastle. Ngazi ukuthi ingane ifuna. bafo sekungena ikhona ngoba naku sesifika uma Sopa phongo yabalela. bafo ngeke nizenihambe Bafu ngiyabuya khona ngizobuya namhlanje ntambama bafu. Ngizogibela nje i-taxi yokuqala. Ngicela umlungu wami ngicela uyithathe. ngithatha ngiyisami Mhlawumbe ingane izokuyigazi nayibambelela kumina. Lalela bafowethu. ingane yabo ingane uthi wena bafutela hamba Bafuna mama ukuthi uyabuya ke manje buya. Hawu uthi uyabuya phu mama ngithi ingane sonke lesikhathi awubheki la ingane yengane yakho buza uphathe ingane noma kanjani ubheka ingane ukuthi injani Ya nansi kuyathula yabo. awuna ingane uthi yabo Ne bafo kodwa ngempela Iyafana la kuba kahle. Uyabona? yabona amasengeze Ikhala. into ezokwenza izovela ngene amaphoyisa la yonke ikhuluma into ukuthi Bafuna mama mangabe ehamba la uhambe wathi uya hayi bafowethu ngizobe ngibuya ke sengiyahamba. ngekuze yabo buka ingane mangabe ibuka wena iyahlela Ayikho into eyihleka ayibayijabulela ubaba wayo. ayibona ingane iyahlela mangabe ibuka wena kusho ubani umuntu oyisiliva ngempela Ne. Bafowethu mina ngisanishiya ke ngisathi ukubaleka ke. Hey madoda. Ya sesifikile. Seshila amadamana amanzi. Mama uyibona baba ngifika ngapha. Namba nje ubabona nje bobabili. Alright. Mina ngifuna ukubona ingane ikuphi ingane? Umnikazi wami. Ingane ikuphi ingane? Nango iphethe umnikazi wami. Awubuke lo. Othi ingane. Ayithola lapho satsheni injani le ngane ke madoda. bengicela ukuchaza babusayitsheni Uchaza yona. Injani ingane ihlole lapho. Unenkinga? Hayi ngathi ayinankinga. bengicela ukuyichaza babusayitsheni indaba yengane ukuthi enzeka kanjani ngithe ngifika la ngabiza ubafu ngase ngifica ingane ngingakho bengiyiphethe nje kuphela Kancane nje. Uphi ubaba olengane? Wena ubaba olengane? Cha akusuka umlungu wami. nangu Ngicela ukuchaza Nkosi yami, ngicela ukuchaza. Kusho ukuthi Okay. nangu baba wengane. Nangu. mina babusayitsheni into engicela ukuyichaza kahle ngicela uguduke endleleni babusayitsheni le ngane le ngithema ngabe ngiyifica ngayifica iphethe ubafu lo so akumina ngihlangene nengane Umuzi wakhe lo. Hamba la. Mina ngiyahamba namhlanje. Ngisani kuyiletha Wo, ukuphi mama lengane? uphi mama wakho? nakwazi Okay, ubaba siyazi ukuphi mama lengane. Nama uphuma wakho. yaki ingane izishuthu uphuma wayo mani Ngifuna ukwazi ukuphi mama walengane. Asimazi. Satsheni. Umama walengane akekho. Ubaba walengane akekho la endlini. Kusho kukhulu okwenzeka kala. ayikho Kulo kwenzeka la endlini. Awuthuli sibese nakhuluma. Yabona phoyisa ozankonzo ngezikwakhe. Nangu yakusho kanjani kushentela yafaka inyakha hayibo hayi kwenzakalani kuyaboshwa awuyekuthemba awunayo encane kuyaboshwa Imali yani? yaboshwa nje imali yani ngabani ngane eyami ngane ingane yakho njengoboshwa nje ingane yakho le Madoda sishesa boshwa ngempela sayitsheni. animele ngathi ashika angahle ngempela kumboshi le ngane webuyi le ngane ngabani ingane yakaphoyisa lo le ngane ifunani la nje njengoba sengiboshiwe nje hawu inganithemba Ukuthi sibuka kanjani manje? inganithemba ingane ngijeyile ekuseni uma ngihamba ukuthi kunengane kaphoyisa la ungitshela ngikuphi ngoba ngivuka ungekho wona la endlini ungitshela ngikuphi themba ngisengashiya nenothi phekombhede angizange ngithole enothi yezwa-ke baphoyisa Umkhumula. Umkhumula sizoxoxa kahle. Sizolonke lo daba. Khawula usungabuza yena kuma wengane uthi ukhona lo baba wengane la endlini. Uzokumbona Ngizala lapho kuphela. Wemama, uyebo ngempela lengane. iyami ingane Ngempela. Awungitsheleke ungazisi nje wazisi bonke labantu la endlini. Uyazi kahle kamhlophe ukuthi ingane
njengamanje siyanukubezwa ngendlela eyisimangaliso Impela, uyakwazi lokho akithi Ngiyakwazi. lokho kubanga ukuthi wena ushiye ingane ungayishiyi Mbuze emntwini Sayitsheni, ukuthi mbuze. ushiye emntwini nangu oshiye nathi ushiye nje bese kutholakala ingane isigungwe ngamadoda amathathu intshebe into ezinje uyabona dadewethu ukugcine namhlanje ngokomthetho kufanele ngabe sikufaka ini Nina? wena uqobo lwakho Yabona shebene ngiyabeza kwaphoyisa. Ngicela nihambe. Angithi ngibonile ukuthi ubani. Ungakhulumi kanjalo nephoyisa. Ungakhulumi kanjalo nephoyisa. Sohamba nawe khona Detective, manje kukwami la ekhaya ngicela uhambe. akuyona baba womntwana lo Ngicela uhambe detective. uyasayishintsha lento mna Sihambele mama. Siphume sihambe. lo mama lo sisho sifake inkinga Yabona mina wena umlungwane wena mama into engifuna ukutshela yona. Angeke ufele uthathe ingane izoyishiya emzini yabantu ushiye ingane itetemuka noma kanjani. Ukuchaza ukuthi Seba nishiye nawe Awuzange ingane. ushiye nengane wena. Musu umthethise ngishiye ngabodwa wena uyangithethisa. Wena mama ungahamba ushiye ingane yishiye yodwa. Ubuka manje ngane sesicishe. uqinisile bafo ngempela yazi benza into wrong lapho ucisha waboshwa uboshela into ongayazi Bafo. Uthe uyahamba hamba. hayi bafo Uthe uyahamba hamba. ngeke kusalunga ukuthi ngihambe umlungu ngeke kusalunga kunezinto kusafuneka ilungisele zona la ngaphandle ejambini Themba uyayibona ikhomboni ingane kaPhosha. Sesoxabana. Sesoxabana nje. Mawaqala phansi ngitshela ngengane yaPhosha lengane ohamba la niyo nebhizinisi yodla ama breakfast ingane ndiyishendi sekuboshwa mina. Uzohamba la indlela. Themba ingane yakhala uvuka ishintsha. Unese nebhodlela layo. Azona bungivusa usafuna ingane yangivusa nje ubisipho. Kuwayibhodlela elibandayo. Yini kwenzenjani? Themba yini? Yini khuluma. Kwenze alright. Yini kwenzenjani? Ngiyaphupha. Uyaphupha? Uphuphani? Ingane. iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli estudio.